Ngiyabingelela abafowethu kuni nonke enhla nasezantsi. Usolwazi lo umfana kwamalunga lapha emzini omkhulu lapho ngidabuka khona. Nawo umsebenzi wenu omusha engithathe isikhathi ngathi akunenzele wona ngothando olukhulu nethemba elikhulu futhi ukuthi nizongeseka nami ngize ngicine ngishama miliyoni njenganabanye abafowethu abakhona endimeni. So ngiyacela kakhulu bafowethu ningipha amandla ningiphe support. Ngokukhulu ukuzithoba nje umsebenzi uzophuma ngomhla ka26 uyobe usutholakala wonke ama digital platforms. Ngiyacela abafowethu ningeseke kakhulu. Ngicela kubahleli bemicimbi baphothe ihlonga kumina mangibheke ngikhona ngiyanyathela kakhulu noma sengifikele stage akukho enginenkinga nako. Ngicela ke izinsizo zakithi nentombi zakwethu ningipha amandla ningisupport. Ngibonge kumsebenzi odlulile beningeseke kubona kakhulu kuyo yonke nje into esiyenzayo mayelana nomculo. Ngiyithanda kakhulu bafowethu. Senathuka
yabibuhlungu uma ngibona amathuna abafowethu bephele emhlabeni. Wenhliziyo yami yaqaqamba uma ngibona amathuna abafowethu bephele emhlabeni. Oh, yabuhlungu inhliziyo uma ngibona abafowethu bephele emhlabeni.